Siqala ngezingena manje ezithi ke bafethu esikutholayo ukuthi ke uSigwili noBabu sayazi kahle ukuthi ke ba abantu ke noma ke abaculi begospel abake bathi ke ukuma ekuthenini basebenze ndawonye kahle kahle nje bese beyabantu ke abangasasebenzi ndawonye asazi ke ingxabano ke eyaba khona phakathi kwabo ukuthi ke kuyayisukelaphi kuze kufike nje lapho kodwa esikubonile kwenzeka ngesikhathi ke kuyinkonzo yesikhumbuzo ke sikamama ke uZanele Mbokazi sibone beperforma ndawonye so base thatha ke afterwards isinqumo sokuthi ke bagcine ke bebuyelene njengabaculi asebezobuya futhi ke basebenze ndawonye sike sabona nalokho futhi ke ekhasini lezinkundla zokuxhumana lakhe ke lapha ke uBabu naye ke uSigwili besho khona ukuthi ke no sebeyabuyelana ke bafeza futhi ke into eyayikade yayifiswe ke umama ke uZanele Mbokazi asazi ke bafethu ukube mhlambe ke lento noma ke lokho akwenzakalanga esikubone kwenza ke umama ke uZanele Mbokazi ukuthi ke bebeyogcina bebuyelane nini mhlambe ke mina engeke ngakasiyuma ukuthi kungenzeka ukuthi ke wake mhlambe wazama ukuthi ke abahlalise phansi ke akhulume nabo bazame ke ukuxazulula ke lenkinga eyaba khona ke phakathi kwabo bese ke bethatha inqumo zokuthi ke ayi umuntu nomuntu ke akayibonele ke ukuthi ke wenza kanjani ngokweside ke lo msebenzi wabo ke akade bewenzela ama fans abo bebathanda kakhulu bendawonye futhi as ama-fans abantu so namanje ke bathi basenzela ubona ke abantu njengoba ke sebebuyelene nje sebesebenza ndawonye. babukeli bethu bawathumelela ama-video abo ephawula ngalolu daba. Ukuchaza kwakhe kuBabu lapha mayechaza ku-Instagram uyasho ukuthi isimide yona iminyaka isimningi kakhulu ke iminyaka bahlukana ke bengasasebenzi ndawonye ilinganiselwa ke mhlambe ku14 iminyaka nje bengasasebenzi ndawonye ebhala lapha ekhasini lakhe kodwa ke ngizomcaphuna nje ngikhulume nje amazwi akhe njengokwasho wakhe lapha yana ke ku-Instagram sesiqalile ke ukukhuluma nababhala izingoma ukuthi ke basibhalele izingoma ke eziyisithupha esizobuya ngazo kusho yena ke lapha ke ubani ke kusho yena ke uBabu uthi ke ingoma ziyisithupha uthi ke futhi ke siyabuya emculweni futhi ke sihlele izinto eziningi ukukhumbuza abalandeli bethu ke ababesazi ngakho yabo sihlele ukuthi ke okwasihlukanisa ekuqaleni kungasiphindi ke futhi manje sizohlangana nezinhlaka ezihlukene ke ukubathulela ke izindaba ke ezinhle zokubuya kwethu bese sigcina ke ngokwenza imicimbi ukuze abalandeli bezwe izingoma zethu esifuna ke zikhulume ngezinto ke ezenzeka emphakathini noma ke ezenzeka emphakathini kusho yena ke lapha uBabu yabo uqhubha nje uthe uZanele kade aqala ke ukukhala ngabo ethi ke ababuyelane futhi ke naye uyakwenza noma yini uyokwenza noma yini ngamanye amazwi ukuthi ke baphinde bajabulise abantu ngomculo wabo yabo uqhubha nje futhi lolu daba bafethu ke uqhubeka nento ke ayishilo uthi ngokuhlonipha ke yena njengoba eyindlovukazi ke yamaciko omculo wokholo ngamagalelo ke akhe njengoba ebefisa sithi ke abantu abazi singafihli ukuthi ke sesiqalile siyasebenza siyamcela ke naye ukuthi ke abe ingelosi enhle kithi njengokufisa ke kwenhliziyo yakhe yabo besithi ke sizomlinda alulame bese ke simtshela lezi zindaba kodwa nathi sesenzeke omningi umsebenzi besazi ukuthi ke uzojabula nathi kodwa kwenzeka ke ngenye indlela kuchaza yena lapha ke uBabu uyabo ilento ke ebengeke ngayiqagula ke nami mhlambe ke ngokubuka kwami nje noma ngokufunda kwami lapha ukuthi ke no I think mhlambe yinto ke naye ke noma ke uMamZanele Mbokazi ayeke mhlambe ayizama ukuthi ke ayilaphe phakathi kwabo bese ke ebatshela ukuthi mhlambe ababuyelana yabo ngoba abantu mhlambe naye futhi uMamZanele wayebona isidingo sokuthi ke ngempela abantu bayakhuluma ngabo abantu futhi ke bayawukhumbula umculo wabo ngakho ke kufanelekile ukuthi ke gcineni bagcine bebonisana bebuyisana yabo and futhi ke kuyinto eyindida ke kwesinye isikhathi yebo khona abantu phela banembono ehlukile engafani kodwa uyabona mekweza ngakwezokholo bafethu ngithi mina ke njengoba kade ba abantu ke abasebenzisanayo futhi abantu abakholwayo
Uma sekunombango wento ethile, ngabe ngempela kusuke kunokuthi abantu bayakholwa ngempela uma ukuthi ekugcineni bagcina bethatha lezi iy'nqumo bona-ke lesi sinqumo abasithatha, uyabo. Kwakungekho ukuthi mhlampe-ke behlise noma ngokokholo lwabo-ke kuye ngokuya-ke bekwazi nabo ukuthi behlele ngezansi noma loyo naloyo akwazi ukubonisana nomunye kugcine kuxazululeke leyo nkinga, yabo. Kona bekuthi akube yindida ngamanye amazwi ukuthi-ke hawu amakholwa kanjani ngempela lawa angakwazi ukubonisana nokuxolelana mhlawumbe uma kuwukuthi khona la baxubana khona. Kodwa-ke asingekho lapho thina sesijabulela kakhulu-ke ukuzwa iy'ndaba zokuthi-ke awu noma sekwenzeka lokhu-ke ngesigaba-ke sokuthi-ke uMamZanele-ke Mbokazi ingoba nakhu engasekho sesithola lezi ndaba, noma ingoba engasekho sesithola lezi ndaba ezinhle kangaka. Yebo, zona zinhle kodwa-ke zenzeka ngesikhathi-ke ebesingekho mnandi ngaleyo ndlela. Anyways bafethu, ngicela nani-ke nizwakalise ukujabula kwenu uma kuwukuthi-ke bakhona abanemibono la mayelana nakho ukubuyelana kwalezi iy'nsizwa ekuthenini-ke zikwazi ukuphusha-ke umculo-ke we-gospel njengoba zazikwenza ngaphambilini. Anyways, don't forget to like this video, don't forget to share the video, uyishare nabanye ivideo nabo bezokwazi ukuthola lokho okuncane nawe usukutholile. Musukukhohlwa-ke ukwenza njani ukusubscribe uma ungakazi usubscribe kuyona-ke i-channel. Ake ngibonge manje, ngiyabonga manje, danko.